Isahluko seshumi nambili, uJohny Ozishaya injingana. Amasikancede emehlweni kaJohn Don Ngubane kanye nokuqhaqhazela kwakhe kwanikeza uTerry Lewis umbono wechalaha elase lifike ezinsukwini zalo zokugcina, kulapho nokuvula amehlo sekungomkhulu umzamo. Wayengakholwa uTerry ukuthi lona owayehleli phambi kwakhe kwakunguJohn Ngubane ngoba ayemabili kuphela amaviki behlukene. Wayengakaze akulamele ukuvuthiya komuntu ngesikhathi esifushane kangaka. Kulamaviki amabili abakwa-Eagle American Amalgamated babemangala ukuthi kungabe yini edle uNgubane wanyamalala emsebenzini wangabe esavalelisa. UTerry akathandanga ukukholwa ukuthi uNgubane wayexoshwe yizincwadi ayemnike zona. Ukuzithemba kukaNgubane kwakumnika uTerry isiqiniseko sokuthi uzozifunda lezi zincwadi. Kwakukhona lokho nguNgubane okwakwethembisa ukuthi ulubumba oluhle lokwakha uchwepheshe womphathi nomholi. Izinhlansi ayezibone kuNgubane ngenkathi eqala ukumazi zase zicishwa yile mfanayo ayeyibona manje phambi kwakhe. Kwakhanya kuTerry ukuthi lo muntu akasahlali ekhaya nokuthi lapho ehlala khona akulalwa, kuyaphuza. Wambukisisa wayesethi, "Siyathokoza ukubona Mnumzane John Ngubane ngoba besikhathazekile ngokunyamalala kwakho." Wathula nje uNgubane wanduluzisa amehlo kwangathi izindebe zomlomo ziyasinda. Wambukisisa uTerry wabona ukuthi uyafuna ukuphendula uNgubane, kodwa yiwo amandla angekho. Wamlinda ukuba athole amandla okuphendula. Kwathi lapho efika khona amandla kuNgubane wathi, "Mnumzane Lewis, sazane ngesikhathi esibi kabi. Wena ufike ngenkathi mina sengiya phansi. Izinkinga sezidlala ngami. Yazi ukuthi lona okhuluma nawe akayena uJohn Ngubane, kodwa yisithunzi sikaNgubane. Izinsalela zezimpi zeminyaka. Ungibuze ukuthi ngiyaphila yini? Cha, angiphili Mnumzane Lewis, ngigula kabi, futhi angikaze ngigule kangaka empilweni yami yonke." "Impela uyabonakala John. Kunganjani sikuse kwadokotela?" "Akuyona inkinga kithi lokho. Sinoxhaxha lodokotela abangakusiza kulokhu okukuphethe." "Cha Terry, akekho udokotela ongangisiza manje uma sekunje. Sengehlulekile kodokotela. Saqala ukuhamba udokotela eminyakeni emithathu edlule. Njengamanje kuhle ngihoxisa ukusebenza lapha kule firm. Ngifuna ukuba ngiphele eThekwini." "Awukwazi ukukwenza lokho John. Singathi nje sisakha sizama ukuba siyifukule le firm bese uthi wena uyawushiya umsebenzi. Zizodonsa kanjani ezinye izinkabi uma amafulosi esebeka phansi amajoko? INingizimu Afrika inekusasa elihle kabi elingafanele ukuba lisaphazwe. Hlanganyela nathi John siyifukule le nqola siyikhiphe odakeni." "Ayisekho into ongayisebenza nami Terry. Nazi izikhiye zeMercedes-Benz yasemsebenzini. Kuhle ningitholele umuntu ozongisa ekhaya. Ningangilungiselela yonke imali yami kanye nazo zonke izimfanelo, bese ningibiza uma senihlelile. Nosebenzisa ikheli lami lasemlazi likhona kufayili yami. Sengiqoqile zonke izimpahla zami kanti futhi yonke imibiko yangenyanga edlule ngiyiqedile izolo. Kunganjani ukuba uye kwadokotela kuqala sibuye sikhulume le ndaba yakho? Kungabe yizincwadi zami yini ezikuphazamisile John?" "Cha Terry, angikaze ngehlulwe yizincwadi mina. Mina ngangingumuntu wo-A's no-B's e-university. Anginankinga nencane ngokufunda. Yikho ukufunda okwakunezinkinga ngami. Ukuba izincwadi azithathwanga yilo mfazi wami uBobby ngabe ngaziqeda ngosuku lwesithathu." "Zinjani izincwadi? Zakuphatha kanjani?" "Njengoba ngisho Terry, izincwadi zathathwa ngumkami khona lapha ehhovisi ngosuku owanginika zona." "Wazithatha wazenzani izincwadi zami?" "Wazishisa Terry." "Wazishisa? Wazishisa zonke wangithumela umlotha wazo." "Wazishiselani?" kubuza uTerry ngoba engakholwa ukuthi uMamthimkhulu umuntu kwayena oyisifundiswa kanye nomfundi
angashisa izincwadi. Wathi yizo lezi ezingenza ukuba ngingabuyi ekhaya. Wanginika izinsuku ezintathu wathi uma ngingabuyi ngemuva kwezinsuku ezintathu uzozishisa izincwadi bese lengithumela umlotha wazo. Ngawuthola umlotha wezincwadi Thiri, ngabona ukuthi sengiyehluleka ukusebenza. Wawubona ngani ukuthi ngumlotha wezincwadi lona akuthumele wona? Eqinisweni angibonanga ukuthi kungabe ngumlotha wami, khona kungenzeka ukuba ngabona umlotha wamaphepha hhayi owezincwadi. Noma kunjalo angizimiselanga ukuba ngibuyele ekhaya ngoba ngibuyeliswa izincwadi zakho. Zona ezimbili ngazithenga. Uma ungitshela amagama alezi ezinye ngizozithenga ngikubuyisele zona. Oh, sengiyabona manje John. Into ekuxakayo ukuthi izincwadi zashiswa ngumkakho ungakazifundi. Wena uxabene nathi, kodwa kusaphambene ubendle ngasekhaya. Sikujwayele lokho futhi singakulungisa ngokuhlela ukuba wena nowakwakho nithola abaluleki bezemindeni. Kunganjani ukuba sinifunele abazonisiza? Ngeke kusalunga Thweri. Sesiphuma khona lapho saqala ukwenza lokho wena usesemelika. Ngiphethwe kabi yikhanda. Uthi ngingamthola ozongihambisa ekhaya. Nawa amaphepha kanye nezikhiye zemoto yomsebenzi. Yebo, ngingakutholela ozokusa ekhaya. Ithi ngiyomfuna, kusho uTheri ephuma ukuyobamba umhlangano ngalento eyayibavelela ngoJohn Ngubane. Wacela unesi wefeme ukuba azonikeza uJohn Ngubane amaphilisi ebhabhalazi nekhanda. Isinqumo somhlangano kwaba ukuthi bayithathe imoto bamuse ekhaya bese becela ukukhuluma nenkosikazi yakhe ukuze bazi ukuthi mizamo yini abangayenza ukuba bangalahlekelwa uJohn. Bamhambisa uJohn kanti sebemhambisa okokugcina. Abaphindanga bambona noma bezwa ngaye kwaze kwaphela izinyanga ezinhlanu. UMamthimkhulu wathi yena akazani nabakwa-Eagle American Amalgamated futhi akazimisele ukuba akhulume izindaba zomuzi wakhe nabaphathi bakaJohn Ngubane. Wethembisa nokho ukuthi izincwadi uzozibuyisa ngoba naye wayeseziqedile ukuzifunda. UMamthimkhulu wayekhulumisa kumuntu owayenethemba lokuthi umnyeni wakhe uzobuya, usangenwe nje yinto yakhe yokuduba. Kwaphela iminyaka emihlanu uJohn Ngubane esephilisa okwemvukuzane ekhonjwa lapha nalaphaya. Wabambabamba emshinini waphepha kwasapi emandeni. Masinyane wasekhonjwa emshinini kashukela eFelixton. Akahlalanga kakhulu nalapho ngoba kwezwakala ukuthi usesebhalanki lena ngaseNewcastle. Njengomuntu owayengahlukani nezimoto ezinhle, kwathi kungathengiswa indlu yaseMlazi, wayimbombozela cishe yonke imali ekuthengeni izinto ayengazidingi futhi ezazingasamfanele. Wathenga imoto ephambili iLexus. Wayeseyisaphaza nabangani eselayo imali. Ukupaka kwe-Lexus phambi kwendlu yaselokishini encanyane enganwetshiwe akubukeki. Ukuhamba komuntu ongaganiwe nge-Lexus kuyingozi, ikakhulu endaweni lapho abesifazane bezazi izinyoni nemigibo yokuzicupha. Emadadeni uNgubane wayebizwa ngokuthi Johny Ozishaya injingana. Naye wayelazi leli gama, kodwa ethi yena akazishayi injingana kodwa uyinjinga. Wayevamise ukuqhosha ngokuthi nguye yedwa injinga lapha emadadeni uNgubane, ethi le ndawo igcwele izicebi, hhayi izinjinga ezinjengaye. Ezintokazini wayeziwa ngegama likaJohnny Bragger waseLalucia noma uMr Lexus. Lolu dumo lwakhe lwalugcwele yonke eNewcastle, luphumele koFortrust, koDannhauser Dandi naseLadysmith. Asikho nesisodwa isibhedlela angalalanga kuso kulamadolobha okaNgubane. Ukugula kwakhe kwakuvama ukuba ngumngenisi esibhedlela lapho ayethola khona impatho yobukhosi kubahlengikazi. Bemkhithizela izithelo, bemlethela izimbali kanye nezincwadi zokufunda. Noma iningi labahlengikazi lalazi ukuthi uJohn Bragger yindoda yomuntu, lalingakunaki lokho. Lona lizithokozelela ngaleyo nkeshazane yamanembe entokomalo elaliyithokoza kuJohny
Lexus. Babesho kuzo zonke izibhedlela ukuthi isibindi sikaJohn Ngubane sasesivuthwa ngenxa yophuzo. Wayephethwe yisifo sesibindi, isifo sezidawu. Wake wahlinzwa uNgubane ngoba kukhishwa amatshe esigcinanyongweni. Bonke odokotela babemululeka ukuba ahlukane nezimbodlela naye athembise. Ngenye inkathi wayebuziba utshwala amasontshwana, wayebuyela kubo ngenkani uma eke wabuyeka. Futhi isimo sasike sibe sibi kangangoba uNgubane wayehluleka ukuphenduka isingenhla uma ehamba. Wayephendukisa okwebhasi lona liphenduka lonke uma lifuna ukubheka endaweni ethile. Abaluleki bezenhlalakahle babemtshela ukuthi uma engehlukani nokuphuza, isibindi sakhe soba lukhuni njengetshe. Umzimba kaNgubane wawubokozela okwethanga elibolayo ngenxa yamanzi emzimbeni. Umlando wophuzo olunamandla wawugeleza kubo bonke ubuso. UJohny wayephuza ezindaweni eziphambili emahhotela aseNewcastle nakwelaseMadadeni, nakumajoyinti amabili kuphela, iFalling Leaves kanye nakwaSismay. Wayengalinge aphuze amabhodlela ashibhile abiza ama-R30 uya kwama-R40 ibhodlela. Wayengayithinti ivodka neyeSmirnoff ebiza u-R36.99, yena ephuza ivodka i-Absolut ebiza R69.99 ibhodlela. Wayethi uma ephuza whisky inyanga iyimbi engenayo kahle emanga, athenge i-Gentleman Jack whisky ye-R109.89. Wayengenqeni uJohny ukuthenga ibhodlela le-Grand Mania noma ye-R123.99 ibhodlela. Amajoyinti ayehluleka ukuhlangabezana nezidingo zikaJohny zokuphuza. Lolu phuzo lukaJohny lwayigweda impilo yakhe, lwazibhoboza nezikhwama zakhe. Kuyo le mpilo eyayingcosana, uNgubane wayezihudula ebambelela emsebenzini futhi ewathusa amagwababa ngolwazi lwakhe oluncane lokuphatha imisebenzi. Yinye nokho into eyayenza ukuba izisebenzi eziningi zingamnambithisisi kahle uNgubane. Wayezazisa engakhulumisi noma ngubani nje. Yayithi into yakwabo isihleli esitulweni sayo, idlalisa amakilesibhande, ikhiphe umndweza kasikilidi, iwufake kusiteli sokubhema, bese idlala ngentuthu ngokuyiphonsa isongiwe emoyeni. Wayengahlukani nefayili elenziwe ngesikhumba okaNgubane. Kuthi lapho exoxa nezisebenzi abe ebhala phansi yonke into eziyikhulumayo. Zazikubona izisebenzi ukuthi umusa kaJohny ubanzi kwabesifazane, nosizo lwakhe luyanala kubelungu. Usuku lwakhe lokuzalwa wayelwazisa kabi, eligubha njalo ngenkithinkithi yedili eHoliday Inn. Kuleli dili kwakukosiwa iziklabhu, sonke singahlahlelwe, kodwa silokhu siphendulwa emlilweni. Sithi uma sesivuthiwe sibekwe etafuleni sonke njengoba sinjalo. Kule minyaka yakhe yokubhunguka wayengazihluphi uJohn ngezingane zakhe noma ngowakwakhe eThekwini. Wayeyichiliza yonke imibiko emibi ngekhaya, eyigqiba ngokuthi uPopi wazona waziqeda izingane zabo. Wayekusulela kuPopi konke ukuphambuka kwezingane zabo, yena egeza izandla okukaPilato owayezenza ongenacala. Abangani baseThekwini babemvakashela uma bedlula beya eGoli. Kwakuba nesiphihli sedili lezoso eMadadeni Hotel uma lamanoni eTheku evakashela uJohny Ozishaya injingana. Kulamadili kwakugcwala izihlobo nabangani bakhe, phela wayesenenkithinkithi yezihlobo ezazimbiza ngosibali uJohny, noma ngomzala uJohny Lexus, ngobhuti uJohny Brecker, ngoba uJohny, noma ngomalume uJohny Lexus.
Wayenenhlanhla yokuthola omasihlalisane noma kwakuvama ukubheda ngoba uJohny Lexus wayengazithandi izingane futhi engayijwayele lempilo yezingane zasemalokishini. Kubo bonke omasihlalisane bakhe wayebaleka ngenxa yezingane. Impilo yomasihlalisane kwakuyimpilo yokuncikisela, impilo ebiliswa ngemvubelo yokungabaza, ukuphikisana nokuphambana kohlelo. Lesi sibiliso sasimahla kumasihlalisane wakhe kuMaMthunzi. UMaMthunzi wayeliphumadleni likanesi onesikhundla esiphuzudlwana noma wayengasitholanga ngemfundo. Yena wayezigcinele kuye umatikuletsheni wase efundela ubunesi. Wayeyithanda imfundo kulapho umendo wakhe wawungamvumelanga ukuba aqhubeke, ikakhulu ngoba wayelamanisa eduze. Umshado wakhe wokuqala waphela ngemuva kweminyaka emihlanu. Umyeni wakhe uVuma Shawe wamshiya nezingane ezintathu. Wavele nje wanyamalala amaviki ambalwa uShawe, wabuya esezokuthi ngiyaxolisa Mamthunzi, ngangithi ngiyakuthanda. Manje sengithole ukuthi angikuthandi futhi angizange ngikuthande. Ngabe ngiyaphosisa uma ngithi kuphele uthando? Ayipheli into engazange ibe khona. Wachitheka kanjalo umshado kaMamthunzi wokuqala. Lobu buthakathaka babantu besilisa benza ukuba uMamthunzi angaqondi ukuthi kanti laba bantu bafunani emhlabeni. Kwase kucaca ukuthi abantu besilisa bathokoziswa yinhliziyo nemiphefumulo abayiphoqozayo, beyidlovoza, begcogcoma okwamavemvane ezimbalini. Kabange esashada uMamthunzi, wazithola izingane ezimbili eyephoyisa kanye nekaMapendane wekhaladi. Ukungena kukaJohny Ngubane kuleli khaya likaMamthunzi kwalinikeza ububaba. Wabutha amaqoqaqoqa okaMbomvu ezama ukungenisa lo muzi wakhe wesibili endleleni, kodwa kwanhlanga zimuka nomoya. UMamthunzi wayengeyena neze umuntu okwazi ukukhuza izingane. Noma into eyibona ukuthi ayilungile, wayenqena ukuzwisa izingane zakhe ubuhlungu, ikakhulu ngoba zazizwa ubuhlungu bokungabi nababa. Zazithi uma zonile izingane athi makazishaye uJohny. Kuthi lapho ethi uyashaya noma uyathetha uJohny, kubuye kuzwele kuMamthunzi. Kwaya le ndaba yezingane yabaxabanisa kakhudlwana. Lokhu kwenza ukuthi uMamthunzi athi ezakhe izingane azizona izingelosi, yizingane ezidinga uswazi njengezinye izingane. Waqala ukubiza izingane zikaNgubane zaseThekwini ngezingelosi noma ngoGabriyeli. Wayethi emadadeni akukhona ezulwini njengaseLalusha kobelungu. Khona wayeqinisile uMamthunzi. Impilo yasemadadeni yayimxaka uNgubane waseMpaphala naseThekwini lezicwicwici. Emadadeni impilo yayishesha ibucayi. Uhaha kwakunguhaha. Uma ungabhekile kahle, imbimbizane yayihlala emakhaleni. Kwakunomoya waseGoli kakhulu emadadeni. Into eyabaxabanisa uNgubane noMamthunzi kwaba yindaba kaPriska, indodakazi yesithathu kaMamthunzi. Kwathi izoya ekholeji bayikhithizela izimpahla eziningi, yagcwalisa amasuitcase amathathu nesikhwama esisodwa ngemiswenko. Kwakungathi iyoshada noma ayiphinde ibuye esikoleni. UMamthunzi wayethi uyayibonga intombi yakhe ngoba iziphathe kahle, yangafana nodadewabo kanye neningi lamantombazane. Ehluleka ukungena la masuitcase amathathu ebhuthini yemoto. Kwadingeka ukuba bayithumele lena enkulu, bese befaka enye isuthikhesi phakathi kwalena abayithululile. Athi esebhuthini amasuthikhesi amabili, izingubo ezithululiwe zendlalwa phezu kwamasuthikhesi zabekwa nasemaceleni. Amabhokisi amabili omphako abekwa esihlalweni sangemuva seLexus. Bamthatha-ke oMamthunzi noNgubane uPriska ngeLexus bemusa eThekwini. Yasinsitheka iLexus nemithwalo kaPriska eyofundela ubuthishela ekholeji. Kwakumthokozisa uMamthunzi
ukwazi ukuthi sekuzoba khona uthisha kwakhe. Lathi lingakapheli nelokuqala iviki uPriska wacela imali ekhaya ngoba ethi izincwadi ziyadula kanti nokudla kwasekholeji yinhlamba. Ngelilandelayo isonto uPriska waphathwa ngumkhuhlane wacela imali kadokotela. Lo mkhuhlane walanywa ngokuvuvuka kwezinyawo ayethi uPriska wenziwe yilokhu kushisa kwaseThekwini kanye nokuhlala isikhathi eside befunda noma etadisha. Wayekubika nokucinana nokungalali kahle ngenxa yokushisa. Beyithumelile imali oMamthunzi noNgubane. Khona kwakuyiqiniso ukuthi uPriska wayengakaze eye eThekwini ngakho ingekwajwayele lokhu kushisa kwaseThekwini. Nokho lokhu kucela imali kangaka kwakungenziwa yiTheku. Bakhithiza nje bethumela izimali ubuthaphuthaphu uMamthunzi ababuzanga elangeni. Yathi phela inyanga yesithathu uMamthunzi wathola umbiko ophuthumayo othi makasheshe alande uPriska esikoleni ngoba uyagula. Baphuthuma-ke noNgubane baya ekholeji eThekwini kanti bazohlangabezana nembimbizane. uPriska wayengaguli kodwa ekhulelwe izinyanga ezinhlanu. Ubuhlungu nokudumala kukaMamthunzi ngalento ababeyenziwe nguPriska babubhalwe ebusweni. Lobu buhlungu nokho abuzange bumenze ukuba akhuphule izwi noma aliqinise ngenkathi ekhuluma nengane yakhe. Njengomhlengikazi kuye into eyayisemqoka manje kwakungukuthi athole ukuthi uPriska nalokhu akwathwele kuphila kanjani. uMamthunzi wayethi kuyosinda ingane esiswini uma unina eyeleka ngosizi, ukwethuka, ukwesaba kanye nokudideka. Wayethi uPriska usezinkingeni ezingase ziyikhinyabeze impilo yengane uma engakhuthazwa ukuba asale eseyemukela lengane futhi asamukele lesi sabelo sakhe. Ukwaliwa kwezingane ngonina ngenye yezinto ezenza ukuba imiphakathi yethu igcwale izingane ezinonya, inzondo nentukuthelo ezayincela konina zingakazalwa. Njengomuntu ongumama nomhlengikazi, uMamthunzi wabona ukuthi kungakuhle ayisekele ingane yakhe, ayithwalise lo mthwalo wayo. Wazisondeza kuPriska uMamthunzi ngokumanga nokumbeka esifubeni sakhe ethi makathule angabe esakhala. Yamcasula uNgubane indlela uMamthunzi ayeyithathe ngayo le ndaba. Wayesethi uma kuthiwa omama banokubekezela okufana neshubu lesigazamazinyo lona elingapheli kalula, kusuke kushiwo into efana nalena. Kade uPriska ebuphutshuza ubumama nobubele bakho. Mina bengithi kade buphelile. Ngiyamangala ukubona ukuthi nalesi senzo sasibuthola ububele nothando. Mina angisayingeni indaba kaPriska. Uthi umuntu angasikhithizisa kangaka kanti yena uyazi ukuthi ayikho lento esiyenzayo. Wayengasho ngani uPriska ukuthi akasekho esimweni sokuya esikoleni? Phela oPriska yizingane Johny. Izingane kazicabangi njengathi. Nami ngiyaxakwa ukuthi usengenzani manje uPriska. Ngangethembile ukuthi yena akazufana nodadewabo abaphuma esikoleni bayofukuza. Uqambe eshilo. Ngizomphindisela esikoleni uma esebelethile. Kahle Veronica, musa ukuchitha isikhathi sakho ufundise umuntu ongathandi ukufunda. Ithemba alibulali John, akulahlwa mbeleko ngokufelwa. Kuzofuneka ukuba sizame futhi nami ngiyazi isidumazile lengane kodwa singadangali John. Akukho ukudangala kodwa ngokwamukela amaqiniso asigqolozele. Veronica, ungalisa ihhashi emfuleni kodwa ngeke uliphuzise amanzi uma lingafuni. Izingane zethu sizihambisa esikoleni kulapho zona zingafuni ukufunda. Akulona iqiniso lelo John. Izingane zethu zithanda kabi ukufunda kodwa zenganywa yisimo solaka lwalempilo
esiphilwa namuhla. Zikuthanda kanjani ukufunda zilokhu ziqhulula abantwana zingashadile? Uma lezi zingane zikuthanda ukufunda, yini pho zizalele emakhaya kangaka? Indaba yokuzalela emakhaya yindaba ende edinga ukuba ifakelwe izibuko yimiphakathi yonke. Masingayihlanganisi nokuthanda imfundo. Akekho umuntu ongayithandi impilo. Sonke siyayithanda. Sibanesa mihla namalanga abantu abaguliswa luphuzo olunamandla. Siyazi ukuthi bayayithanda impilo laba bantu. Lokhu kufinyeza kwabo izimpilo zabo akuqhamuki ekutheni abayithandi impilo. Impilo yabo ingumphumela wezinto eziningi ezithinta impilo yabo. Nakulokhu kwezingane zethu kwenziwa yimiphumela yenhlalo yethu ebutsheku. Mhlawumbe uma singazama ukuba silungise le nhlalo nezingane zethu zingaqonda ziyeke ukuzalela emakhaya. Nangu ephuma uPriska, kuhle simhlangabeza. Weza uPriska ephelezelwa ngabangani bakhe abathathu. uMancane, intombazane yakwaSigubudu e4, eyakwaNzimande e6, neyakwaShabalala e3 khona eMadadeni. La mantombazane azifaka izimpahla zikaPriska emotweni esevalelisa kuPriska owayesehlengenzela izinyembezi. Yasifulathela esikoleni lekusasa yayothatha uSouth Coast Road ibheke eThekwini. Yaqandula iphuma eThekwini ngomgaqo omkhulu obheke eNewcastle. Bahamba yonke indlela bengakhulumisani lapha emotweni. uPriska wayehleli esihlalweni esingemuva ezifundela incwadi ethi kushaywa edonsayo. Akafundanga isikhathi eside ngoba washeshe walala wangena kwelamaphupho. Yathi idlula emgungundlovu iLexus wayekade elele uPriska. Kwathi lapho isibheke eMnambithi imoto uJohny wavula umsakazo wesiZulu. Wezwakala umshumayeli ethi akulutho ukuwa balaleli. Inkosi yethu ivela ezulwini yawa kaningana ngaphansi kwesiphambano. Besingobani ke thina sibalekela ukuwa noma sizehlulela bese silahla ithemba ngenxa yokuwa. Ukuwa kwenkosi yethu akubalulekile, kodwa okubalulekile ukuthi yavuka. Njengamanje umhlaba wonke uzobe ugubha ukuvuka kwayo. Inkosi uDavide umgcotshwa kaThixo wawa kaningi. Wawa nangokubulala u-Uriya ukuze athathe Uriya amenze umkakhe. Namuhla lo Davide mkhulu kumakholwa ngoba wavuka. Wavuka wabuyela enkosini wacela intethelelo. Wasethethelelwa. Wathethelelwa uDavide ngoba naye wayethethelela. Sizokhumbula balaleli uDavide ezingelwa inkosi uSawuli. Kwathi lapho uDavide eselamela isitha sakhe uSawuli elele, wangenza lento mina nawe esasingayenza mlaleli. Mina nawe sasizothi sibanjelwe uSawuli bese simdabula ngenkemba esalele. Thina sasiyobiza imiphakathi yonke siyitshele ukuthi uSawuli yisiwula esibulawa ngobuthongo. Sasiyothokoza sibagqugquzele abenza okubi esitheni sethu. Akenzanga njalo uDavide. Wayikhuza inceku yakhe ngenkathi ifuna ukuba imgasele uSawuli imnqume ikhanda. uDavide wathi ingalingi inceku yakhe iphakamise isandla sayo phezu komgcotsho kaNkulunkulu. Wema kancane umshumayeli waqhubeka ethi thina sonke singabagcotshwa bakaNkulunkulu. Nawe kuleyo moto, kuloyo msebenzi, kuleso sikole, kulelo khaya noma kuleso sikhundla noma uphansi, ungakhohlwa leso sabelo sakho. Ukulala, ukushelela nokunwa kwethu akulusizi uphawu lokuba singabakhethwa bakaNkulunkulu. Bangazikhohlisi abasibona sikulezo zimo, siphansi odakeni. Bangathi asisebona abagcotshwa bakaNkulunkulu, sesiyizinto zokugaselwa ngenkemba, ngamazwi noma ngezenzo. Lokho ngukuphosisa. Abasibonayo bamelwe ukuba balule izandla, basivuse, basikhuphule, basikhusele, basikhoselise. Impilo yethu isekuvukeni nokuba sivusane.
Kwakubandabanda ngakho wayevulele isifudumaliso uNgubane. Intshumayelo yomsakazo yangena yaguduza kuMaMthunzi nakuJohny. Izandla zikaJohny zathi ukuswakama nebunzi lakhe lacwebezela. Wadlula eMnambithi engayizwa indlela. Wathuka nje esedlula eColspruit ebheke eBhalange. Kwathi kushaya elesi-12 babengena ngoSokwalisa Drive eMatadini. Bajika kabili bangena kwaMaMthunzi. Behlisa izimpahla wasephuthuma emsebenzini uNgubane engasangenanga endlini. Ukudinwa, indumalo nokudangala kwamenza ukuba angathandi ukuba ayikhulume nje le ndaba kaPrisi. Wabona ukuthi kungangcono ukuba aye emsebenzini bese ephuma eyoziphuzela ukuze akhohlwe nje yile ndaba. Indodana yokuqala kaMamthimkhulu emshadweni wokuqala kwakunguMgwazeni. uMgwazeni wayeneminyaka engama-28. Wayezihlalela eGoli isikhathi esiningi, edamane ebuya ngoKhisimusi nangoGudi. Wayezithanda uMgwazeli efake amasudi njengoNgubane, emude encenywa noma wayengazacile. Wayeyisigoloza esimehlo abovu, ethandeka ngoba naye wayezithanda, ehamba ngokuziqhenya adlalise amahlombe. Kwakungathi uyahlonipha uMgwazeni. Wayethi ukufola kancane uma ekhuluma ngoNgubane, bese edlalisa izandla ebheka phansi athi yebo baba ojola nomama. Ubuhlobo phakathi kukaNgubane noMgwazeni bandiswa ngukuthi uma esekhaya uMgwazeni wayekuthanda ukuba aphuze noNgubane. Bobabili babechitha esiningi isikhathi sabo ezinkantini kanye nasemajoyintini. oMgwazeni nezingane zabakwabo babengasazi isikhwama sikaNgubane ukuthi singakanani, kodwa bekholwa ukuthi imali unayo. Bekholwa futhi ukuthi uma besezingxakini angabasiza ngoba imali akuyona inkinga yakhe. Abantu abaphansi abangafundile okutheni bavama ukuzikhohlisa ngokuthi abantu abafundile banemali. Baye bathi uma bebona umuntu ofundile ehamba ngemoto entsha egqoka kahle, bese becabanga ukuthi lo muntu ukuthenga konke lokhu ngemali yakhe, ekuthenga njengoba bona bethenga isinkwa. Bakholwa ukuthi umuntu omi kahle uvele asayine isheke lezi-150,000 athenge iMercedes Benz, asayine isheke lesi-10,000 athenge izingubo zokugqoka. Abazi ukuthi ayikho yonke le mali abacabanga ukuthi abantu abemi kahle bayinqwabelanisa. Abazi ukuthi laba bantu abemi kahle basebenzisa amagama abo ukuthenga zonke izinto ngokukhokha kancane kancane, futhi banamagunya boleka izimali kalula. noNgubane wayengenamali etheni ebhange. Izimpahla kanye nemoto yakhe kwakuthengwe ngesikweletu. Kwathanda ukubukhinyabeza ubuhlobo bukaJohny noMgwazeni lokungaqondi kahle kwabantu abangafundile. uMgwazeni wayedamane eqhamuka nezindlela ezisheshayo zokwenza imali, noma angene emaceleni besecela imali kuJohny, noma kwakungamkhanyeli kahle uJohny ukuthi yena kuthiwa makayithathephi le mali. Kwenzeka ukuba athumele uMgwazeni eGoli isheke le-5,000 njengokunxusa kwakhe. uMgwazeni wathi ufuna ukuthenga indlu yomlungu owayesewela eyaphesheya. Yayithengisa nge-80,000 lelu. Kwakufuneka isibambiso se-8,000. Wathintitha izikhwama uJohny wathi yena angasiza ngezi-5,000 kuphela. Akayibonganga uMgwazeni le mali, futhi akashongo noma uyitholile yini. Kwaze kwaba nguye uJohny owabhala wabuza ukuthi uyitholile yini isheke. Wachaza nokuthi uma engalitholanga makasho ukuze kubikwe emaphoyiseni ukuthi kukhona okhwabanise isheke. Wavuma ukuthi uyitholile imali uMgwazeni, wabonga nje ngaleyo ndlela. Akabange esasho ukuthi uyisebenzise kanjani leyo mali. Indlu leyo akayithenganga, futhi akabuyanga wakhuluma ngendlu noma ngemali. Lokhu kwamfundisa uNgubane ukuba angaphinde akhathazeke ngezingane zikaMamthunzi. Enye yezimbangela zalokho ukuthi izingane zikaMamthunzi zaziphuza ukuphuma ziyosebenzela imali, ngakho
yazi kahle ukuthi imali itholakala kanjani nokuthi yongiwa isetshenziswe kanjani. Izingane ezingawazi amatoho nemisebenzi zize zifike eminyakeni hluleke ukuphatha imali. Le kuzoba ingxenye yokuqala yesahluko 12, guys. And enye into ebengifuna ukuyicela guys, please do like, ni-comment-e, nibuze ama-questions. Manibhizi ni-active, nami ngithola ukukhuthala ukuthi ngichubeke nifundele. Ama-questions maniwabuza ngi-expect ukuthi sisizane siphendulane laphaya concerning the book or maybe concerning a certain topic esiZulwini. Yeah, ngiyacabanga ukuthi lokho kungasinceda sisonke singabafundi. Okay, until we meet again. Bye.